said the wap out the loop out the lock bamboo, said about that boogie the boo. Okay, cut. That's perfect. Comes in Sunday. Okay, should njengala manje. Khotha uyathambula. Uzala uyaqhoma. Awuhlikihli. Sisho njalo iscript. Uyalapha phakathi kunama kule asurage la. Manje khonani kusurage? Awu obvious isikhoza khona amasimba kusurage. Never. Angivumelani ke nje naleyo khohlwa. Futhi nale film lesishuthayo uyabheda. Mina ngazi ama-move angempela mina. Ama-move bo YouTube. Futhi mithatha lesibhamu sakho. Yahamba mina. Doti staff ngivumelani mina nalena. We. Ngicela amasimba la. Yazini awungawali. Khona i-othi nokulibona elifana njengaye. Solithola sizama ukubathi sizivala isikhala sakhe. Ngaye lo athi. Fana naye exactly. Ngo. Manje usho yena umesuka la eya lapha eyongena esitamkokweni phakathi. Mina ngizokwenza njani ngizoma phezulu lapha yabo. Ngicing yabo. No, lalela. Ungena naye phakathi. Awu, uzobe ungena naye phakathi wena. Nami ngene emakakeni. Sisho njalo iscript. Hayi. Ngiyabona kodwa amakaka escriptini. Ngazi ukuthi kuzothanda ukuba nenkinga la. Kuzothanda ukuba nenkinga. Ngathi ubeqinisile uba futhi iyabheda le nto njani. Awugaxa into zakho mfowethu ungeke. Ngicela nami ukuthi Sikhotha ukulinde. Yeah, awulinde mfowethu.